Usuke wezwa ngesifo ekuthiwa yi-corona, COVID-19. Kuligciwane likwenza ube nefiva, ukhwehlele, ube nzima nokuphefumula. Ube nomphimbo obuhlungu. Lidlulisele ngenkathi amathe amancane ephinyiselwa umuntu ogulayo. Bese lawo mathe amancane adlulela kwamehlo, ikhala noma umlomo womuntu ophilayo. Kodwa ungakhathazeki, ungasiza ekwehliseni amathuba okutheleleka nokudlulisela kwaleli gciwane ngokunakekela isimo sempilo yakho. 1. Ngokugeza izandla zakho ngensipho namanzi afudumele imizuzwana eyi-20. Ngemva kokudla, uma uphuma endlini yangasese, nanxa ufika ekhaya ngemva yokubuya ekhambeni, noma uthathe isikhathi ngosuku ukugeza izandla zakho, noma uqeda ukusebenzisa i-transport, uphinde uhlanze inqola yakho esitolo ngezindwangu ezimanzi noma insipho emanzi etholakala esitolo. 2. Ungabuthinti ubuso bakho noma uxhawule izandla noma uxikixe amehlo akho. Noma wabelane ngezinsizi phecelezi amathuluzi, futhi ungawalahli amathishu akho emgqonyeni. 3. Mboza ukukhwehlela kwakho, qhelana kumuntu okhwehlelayo ngamamitha 2. Empeleni, uma ugugile, zama ukugwema ukuhlangana nabanye. Hlala ngasekhaya uze wehlise amathuba okuthola igciwane. Abantu abasha mabalekele ngokuyovela obakhelwane babo abadala. 4. Idla ukudla okunomsoco, uphumule ukuze ugcine amasosha akho omzimba eqinile. 5. Ningabelani ngokudla, izitsha, izinkomishi namathawula. 6. Uma uzizwa ugula, ukhwehlela, unemphimbo obuhlungu nefiva futhi uke wahlangana nabantu abanegciwane, xhumana naleli kheli 0800 029 999. Uma ukhwehlela unalezi mpawu noma ezinye njengenjwayelo, vakashela umtholampilo noma uthintane nodokotela. Zama ukuphumula ekhaya uze ube ngcono ukuze wehlise ithuba lokudlulisela kwaleli gciwane. Khumbula, sonke sibekelwe isibophezelo sokwehlisa amathuba okudluliseka kwamagciwane zonke izinsuku, kakhulukazi esikhathini esinjena. Umqashi noqashiwe basebenzisana ndawonye ngokwazisana uma umuntu egula futhi asebenzise i-sick leave noma i-leave. Ukuwazi leli gciwane lingatholwa noma ubani, akukhethe ukuthi ubukeka kanjani nokuthi uqhamuka. Iningi labantu liyalapheka, kodwa abathe ukuguga ibona impilo yabo esengcupheni kakhulu. Iminyane ayilidlulisi igciwane. Ama-mask avala imlomo ayawavimbi lamathe amancane ukudlula. Kungcono ugxile egezeni izandla zakho, uqhele ezindaweni ezinabantu abaningi nabantu abakhwehlelayo. Ubuwazi ukuthi ugarlic, ama-antibiotics, ujiki, ugeza ngamanzi abilayo, nedraya yezandla, iqhwa namakhaza alehlisi ukubhebhetheka kwegciwane. Eqinisweni, ukusebenzisa lezi zinto kungakugulisa kakhulu. Gxila ekugezeni izandla zakho. Okugcina, ungatatazeli, uthuke. Yebo, i-corona ingaba isiphazamiso, yenze abantu abaningi bagula isikhashana, kodwa cishe wonke umuntu uzolapheka. Qhubeka ngokunakekela abanye, singayinqoba lento ndawonye. Ndololwane ngendololwane, sibambisene sizonqoba. Abangani bakho base-Untitled Project.